Ufaka imbaxa la. Lenkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Aye ngabe emthatha kusuka semthatha eThekwini kusemthatha. Ayibonge Nkosi. Bonke abantwana benkosi abathe banikela ngamaphimbo abo kulo mthandazo oyisihlabelelo, inkosi babusise. Amen. Amen. Sicela uNkulunkulu noma sesihamba indlela ezihlukahlukene asifikele lapho sizobe sihamba khona. Kunabantwana babantu lapha abayofuna imisebenzi. Sicela uNkulunkulu abaphenyele imisebenzi lapha bazobe beyifuna khona bafike bayithole. Sicela uNkulunkulu nabayoyisebenza, uNkulunkulu ababusise emsebenzini yezandla zabo, ngoba uNkulunkulu wase-Afrika ogama lakhe liuShembe uthe ma efika kulelizwe wayesekukhuthaza kubantu ukuthi kubalulekile ukuba abantu bayisebenze. Ngakho-ke siyacela kuNkulunkulu ukuthi-ke kukho konke abantu abazobe bekwenza egameni lenkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu bafike baphumelele khona. Amen. Siyabonga-ke bantwana benkosi, uma singena lapha kuthandazwa kukhulunywa indaba kaShembe owafika kulelizwe ngo-1910. Njengoba sikule nyanga kaFebruary ngenyanga ezayo sizobe sigubha ubuNazaretha sebuneminyaka eminingi kakhulu bafika. Kuyaye kuthuseke bantwana benkosi ukuthi kusenomuntu osenembuzo ukuthi uvelaphi uShembe. Uma ubala eminyakeni ka-1910 abantu abakhona abaphilayo abasekho ngokwenyama kufika ubuNazaretha kulelizwe. Sikhuluma ngoShembe bafowethu owahlupheka. AmaNazaretha-ke kade esentabeni eyogubha khona iphasika. Iphasika-ke liba ngenyanga yokuqala onyakeni. Sesibuya kulona-ke ngiyaxolisa. Inyanga kaMashi-ke bantwana benkosi kusuke kuyinyanga lapha amaNazaretha esuke khona egubha ukuzalwa kobuNazaretha futhi kuwuKhisimusi wamaNazaretha. Amen. Ngakho-ke bantwana benkosi ngike ngasho nasezitimeleni lese besehla kuso ukuthi sinenhlanhla enkulu lapha eMlazi. UMlazi-ke uyisango likaMashi. Ngomhla ka-26 inkosi izobe ilapha eTehisi. Niyamenywa-ke bantwana benkosi ukuthi niphumelele nonke niyobika iy'nkinga zenu kuShembe. UShembe kuyaphila kakhulukazi amadoda anesifiso sokwakha imizi yoyise. Ngiyaye ngimangale mangibona amadoda eqhela kuShembe. Kodwa uShembe uzokwakha isizwe sasezulwini. Ayibonge Nkosi. Amadoda isikhathi esiningi ayaphuza. Ephuza nje imiza wayinakile. Ingane ayinakile. Ingane kazondliwa. Manje inkinga leyo ma uyindoda ukhona emhlabeni kuhlupheka abantu ukhona phakathi kwekhaya. Okusuke kukhomba khona ukuthi khona inkinga osuke ubhekene nayo ngaphakathi kwekhaya. Kuyaye kufanele-ke kwesinye isikhathi ukusukume ma uyindoda uyobikela uShembe usizi lwakho ukuthi Nkosi ngiyafisa ukwakha umuzi kababa. Siney'ngane namhlanje ezinye zikhulile seyiqedile ey'koleni kayifundi. Zibanjwe yini iy'ngane ukuba zingakwazi ukuthola imisebenzi? Inkinga ma konakele lapha ekhaya umsamo unganakwe muntu. Izinto-ke ziyaye zonakala ekhaya uma ukhona uyindoda, kodwa ube indoda ngentshebe kuphela, kodwa kuthola ukuthi imisebenzi yakho kayikho. Ngoba ithemba lo ihlo omkhulu lisuke likuwena.
imizi eminingi namhlanje ukuze kudliwe uthola eminye imizi sibanjwe ngabantu besimama kodwa indoda ikhona ekhaya umsebenzi wokuthi ibe indoda phakathi kwekhaya awukho imvamisa ke sekugcwele abantu besilisa siyawukhuza ke nalomhlola wokuthi madoda kube khona ukuthi sizwe kuthiwa abantu babulela abantu besifazane siyababaza bafowethu ukuthi akuyekwe leyo nto ngoba lapha esizweni sethu yayikade ingekho lento yokuthi mawaliwe intombi sewuthatha isinqumo sokuyoyibulala okusho ukuthi manje mawusubulala ubulala isizwe esiningi siyakhuza bafowethu kulowo mhlola ukuthi yekani isihluku esingaka bafowethu nani bodadewethu ziphatheni kahle ngoba neyintombi seyigxilile lapha emanzini ampontshwayo siyasebenza nje intombi ezinye ziyaphuza sihamba nazo la ziyaphuza ezinye azazi ngisho nini kuyihlazo ke umuntu mayezela omnye uyethi ngoba nansi intombi ngayizala izawungondla kodwa itholakala ukuthi imali kayinayo sizawucela kabafowethu abaqhubekayo baqhubeke nendaba kaNkuluNkulu sekufike lapho ngehla khona ngingwaka Ngobese kisibonga inkosi buseni kuzwile amen Sengiphetha asikhumbuzane ungakhohlwa ukusubscribe kubonani Promedia on YouTube lokho kuyokwenzela ukuthi uma kukhona into esiyifakile uvele wena uyithole ngaso leso sikhathi ngeke uphuthelwe ilutho ngakolwami uhlangothi nginguDowa kwaZulu ngithi manazaretha angcwele asebuhleni menzeni uShembe abe nguThixo wenu